Uhlaleleni ungangeni kule channel yethu ephethe indaba eshisayo laphana wengane zakwethu umkhanya kude TV. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel. Inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Umculi kaMaskandi usgwebo sentambo laphana wengane zakwethu usegahle kwezwakala laphana kuyigcukamelisha ngenkathi eveza ukuthi laphana inyanga yodumo umzo wenza iphutha ngenkathi egqokisa igcukamelisha leya jacket yodumo laphana wengane zakwethu igcwalisa picnic. Yayingabukeka kahle uma ngayegqokisa yena laphana usgwebo sentambo laphana wengane zakwethu bese kuveza ukuthi vele umuntu ufunda ngamaphutha. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini wakuphawula ngalolu daba. Ake sidibane kwi-comment section yezwe ukuthi wena ngabe uthini wakuphawula. Mawumusha ngiyacela wenza okulungile, subscribe cenze nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta i-video. Kazi yapinde ngena lwazi mina ngingazi mise kanjani ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala ngalala imbuzi ngayihlaba ngakhaya.